Ofundisayo uVabakshni Maharaj. Asithi ukudlala kancane nje ngama-triangle ethu. Ngase sizama ukukhombisa ukuthi Heron's formula iyasebenza nangempela. Khumbula ukuthi iHeron's formula bengithe yini. Uma kuxaka ungabuyela emuva kwivideo yethu nje mfishane ekhuluma ngayo iHeron's formula emnandi kakhulu. Uyazi ukuthi uma sine triangle yethu sizama ukuthola iarea yethu ngaphakathi kwi triangle yethu ukuthi sithini sithi half base times height. Lana kule triangle esidwebele singathini? Singathi base yethu u-c nje busubona sengibhalile, kodwa ke i-height hayi impela asazi ngempela ukuthi sizothi i-height ngempela ubani. Asiphiwanga ukuthi ubani i-height futhi asikwazi nanokuthi sihlawumbise ngoba ngempela asazi ukuthi sizothi sikuthathaphi lokho sikuhlawumbisa njenge-height. Yilapho ke i-Heron's formula isiqhamuka khona. I-Heron's formula isebenza kakhulu uma ukuthi uphiwe i-triangle bakufuna i-area kodwa ke abakuphanga i-base noma bakuphanga i-height noma bakuphanga kokubili nje bakuphe ama-side njengokuthi bakuphe u-A u-B no-C isindo zakhona kodwa u-height no-base bona hhayi abakuphile. Isebenza lapho ke i-Heron's formula ngokuthi ikusize ukuthi uthole i-area ye-triangle noma ungaphiwanga i-base ne-height. Asithi kuso-ke kuwo lo mdubo wami ngizofakela nje ngaphakathi okokwandisa. Asithi ngizothi ngaphakathi ngino c minus x ngiphinde ngibe no x ngale. Sibona ukuthi uma sisenza lesi sibalo sethu ngayo indlela ye-Heron formula sizokwazi na ukuthi sikhombise ukuthi ngempela indlela ye-Heron iyasebenza futhi ilunge kakhulu. Asithi ke njenge lokho esinako ngaphakathi siyithele x squared plus h squared equal a squared. Lo ngaphakathi x squared wethu sithi u-c minus x uvalelwe base kwathiwa squared siphinde sibe no h squared equal b squared. Uma siqhubeka lapho singashona ngalaphi ukwenza ukuthi kungabi lukhuni kakhulu ku esithi sizama ukwenza. Ngathi sithi sizama ukukhombisa ukuthi into iyiqiniso kangakanani base sizithola sesingxakini. Bese asithi ngithi h squared equal a squared minus x squared. Uma ngikuguqula lokhu ngiqale ngakubhala sengiqala ngobani ku-h squared ngobani sifunana nawona u-height lo sifunana nawo u-h. Asithi ngino x minus x squared plus a squared minus x squared equal u-c minus x wethu singabe sisuguqula kanjani la? Singaguqula ngani? U-c wethu 10 times 2 lapha wabu u-c squared saba no minus 2c x plus x squared. Sesizama ukuvula nani njengesibalo esingasihlanganisa siqaqa sibe no plus a squared o x bethu bayasusana salelo ba c squared minus 2cs equal b squared sidlule sithini sibe no c squared plus a squared equal b squared plus 2c x sibe no c squared plus a squared minus b squared wethu sesiya ngalesi sibanani no 2cx siqhubeke sibe no sehlise njengoba sinjalo sizothi over 2c base sithi equal to x ukuthi u-x wethu
uzimele. Base kudlulela lapho ke sesinaloko esinako ngezansi awuthi sisekele la uthi ukuhamba ngale formula noma ngaleyo ndlela kuyasiza kakhulu. Asibone ngezansi h squared a squared a squared wethu plus c squared wethu plus a squared minus b squared ezansi sibe no-2c sikuvalele konke sikubambe ngani ngo-squared. H wethu sesiwuvulelani manje and square root sibe no-a squared ngaphakathi njengoba kunjalo minus b squared over sino since sesubhala kabusha ncese asizukubhala kabusha sothi a squared sithi c a b ezansi 2c sokuhlitha sibona ukuthi khona abasiphile kona singakufaka ikhaleni zaloku esinako ngezansi noma ke efana nje sehle sikunamathelela ngoba sifuna ukusebenza ngako. Ayithi sifike sasahamba safika kuyona iformula ye-Heron sikubekela ngezansi sibona ukuthi kuzosebenza kanjani. Area sibe no half angithi ngokumthetho wokuqala nje siba no half shothi half wethu c 1 we base sikopela lokho ngifuna ukuthatha kunamathele ngikubeke khona la base ngiyadedela ngifuna dedele ngikekeleze noma ngikusekele njengaloko esizokusebenzisa njengokwe formula manje ukukhombisa ukuthi nangempela iformula ye-Heron iyasebenza. Ngikusekele nako ukuthi sizothatha sisuka la asibone ke manje nje baseno area esithe u-half c savula isquared eside sika a squared minus phakathi kwi-bracket sathi c squared plus a squared minus b squared ezansi sathi over 2c savala ngo-squared. Sibona ukuthi uma ngithi ngine-triangle la engithi 9 11 16 khumbula ukuthi nakulenye ividiyo yethu ebekade siyenzile besikhulumela indaba yayo le triangle yethu esiyikhiphile ngendlela yabani ye-Heron's formula sathola ukuthi phakathi ngempela i-area yayo le triangle yethu ya 9 16 11 isikhiphele u8 nesquare root sika 7. Asibone ukuthi uma sogcwalisa ngezinamba lezi noma ngalezi inombolo esithathe kule triangle yethu ekhaleni zaloku sisebenza ngako ABC bethu sizothola ba lapha ka b squared sebenzise u11 uzosipha u121 sino squared base sithi 2 uc wethu besikade sithe u16 usipha bani u32. Asibona ukuthi sophuma nenumber 18 sino 256 plus 81 minus 121 over 32 sibe no squared tisino 8 sithucezelela kushintsha umbala sino 8 ngalapha 81 wethu asiqale sithi ukuqondisa lokho kuphakathi kwikwekwe lethu 256 plus 81 minus 121 bala ukukhulu kushesha sipha 216 sibe no 32 ngezansi 216 divided by 32 ungakwazi ukwenza ngokukhulu kushesha nawo noma
hayi asisebenzise umshini wethu lo ngoba phela sisuke sabala iy'namba ey'nkulu kakhulu singazange size sibhekisise kodwa sibe nokuzithemba sibone ukuthi kuyiqiniso yini esikutholile. Thola u-47 sibone 8 times square root savulela i-bracket 81 minus square root sa 216 divided by 32 divide sithi squared sithola bani thola u-47.6 sithola inamba efanayo okusikhombisa kona ukuthi lokho esikwenzayo kuyiqiniso nanokuthi asilenzanga iphutha ekubaleni iy'namba zethu lezi siy'bale ngekhanda iy'namba enkulu okusivezelayo ke futhi manje ukuthi iyebo i-Heron's formula iyasebenza kakhulu. Singaphinde sisiqala phansi noma sokwenza ezinye iy'balo ezicacisa kangcono.